usuku esihlangene ngalo usuku olungenazo isazi nolungenazo isihlakaniphi ngoba akulona usuku oluhleliwe. Ngeviki edlule akekho wayazi ukuthi sizobe sihlangene lana, sihlangene ngenkinga enje. Mina-ke into engisuke ngiyilindele kwinsizwa esuke sengangenkosi yamagcokama, ngilindele ukukhuluma emgcagcweni ukuthi iyashadela, bese ngihamba ngiyokhuluma ngiyomqinisa umuntu ukuthi abe umyeni ofanelekileyo. Angilindele ukuzokhuluma esifweni, awukho umuzwa obuhlungu nanjenganalona ngoba uma kuthiwa uzokhuluma endaweni enjenganalena ube nongazi ukuthi kufanele uthini. Kodwa-ke ngoba sesihlangene ngizosho nje amagama amabili abe mathathu. Le nsizwa esihlangene ngayo isibonelo sokuthi unomlayezo awubeke phezu kwakho ekhanda lakho. Uyawuphushule abantu bakubeke phambili, awuyikhuphuli wena, awukhuphumani. Usicebi kumbe inkosi yamagcokama ibisesicongweni, kodwa iphushulwe yini nonke lapha endlini. Nabantu abangaphandle abangekho iye yaphushulwa ngabantu ngenxa yomyalezo uNkulunkulu awubeke ekhanda lakhe, bamthatha-ke bambeka phezulu. Ngiyaye ngithi-ke uma uyikhuphule wena ungazange uphushulwe ngabantu, abantu yibo abakubeka phansi. Akujwayelekile ukuthi umuntu abe mkhulu kangaka ezweni, abe mkhulu kangaka emhlabeni, kodwa ayibeke phansi ngale ndlela ebeyibeka phansi ngayo. Noma ikuphi inkosi yamagcokama ukuyifica inabalandeli bayo beshutha iy'thombe engakhombisi ukubabuka ngenye indlela ewumngani nabo bonke bambalwa abantu ebebeke basondele enkosini yamagcokama kube ukuthi abakwazi ukuthi bathole ithuba lokuthi bathole isithombe. Ungomunye wabantu engizothi uye waqinisekisa ukuthi lento yama-live performance ayipheli endimeni. Ukulwelile kakhulu kwimpucuzeko eminyakeni emithathu edlule sake sayimisa indaba ka-live. Ungomunye wabantu abangifonela ngaqala ngafonelwa uThuthani, wathi uThuthani uthintwe abadlali ababeyinzima, basivezela ubungozi bokuyeka indaba yama-live performance emicimbini ukuthi yiphi. Wasengifonela naye wathi kimi uma ngabe kucineka ukuthi indaba ye-live performance ivalwa ngenxa yemali, ngingomunye wabantu nonganikela ngami ekutheni ngifike ngizoperforma live ngingakhokhelwa imali yami, ngikhokhele imali ejwayelekile ukuze nabanye abaculi bakwazi ukuthi bakhuthazeke bayenze loo nto leyo. Ngalo ndlela-ke bafethu umculo kaMaskandi ulimele, uyaxhuga kakhulu, kodwa-ke inkosi eyazi ukuthi bekufanele ngani kwenzeke lokho kwenzakalayo. Ngizocela ukuthi-ke kunina enilapha endlini nakubona bonke abantu ababonayo, asiqhubeke siwuseke umculo kaSiceli ngayo yonke indlela, siwudlale ey'ndaweni ekumele udlalwe khona ukuze nabantwana bakhe baqhubeke. Sithathe i-decision nathi njengempucuzeko ukuthi njengoba ebeqashiwe ukuthi azoperforma kwimpucuzeko, isikhathi ebezongena ngaso kukhona okuzokwenzeka ngeke siphazamiswe, nemali ebezokhokhelwa yona izoqhubeka iye emndenini wakhe.